plastic. Mama umphile ngicela uze. Bathe lo plastic okuloma. Lelo hlale lapha nje ngihlezi khona. Kusiyalalela. Ngithi umholi wenu lo kule ndawo yaselangilo kunjalo noma niyaphika phela niphika lungu uyena ngithi uyena osibizile ngifuna ahlale la phambili khona ezozwa lento engizoyikhuluma ukuze kusasa Sunday kungenzeki lokho kwenzeka manje kungenzeki ibandla libusiseke ngoba kunikelwe esihlalweni asinikeli esihlalweni mangibeka umnikelo wami la bonke labantu bayabona ukuthi nginikele emalini usibusisa sisekhe ezulwini uthi uJesu Matthew chapter 6 uma isandla sakho sipha sakwa right asingaboni lesi how much more makubona bonke laba abantu kodwa ibandla leli laseBhula ngithi so njengoba lishintsha lingena entabeni ke ziyashintsha zonke izinto ababusiseke abantu umnikelo onikelwa la ubonakala noma umphile wafika entabeni wabona ngithi yes so ngizolungisa leyo nto ke mawuza la awuhamba uphethe umnikelo wakho kanje isibusiso sakho asisekho uyawufihla ufike ufake esitsheni uzovula isandla ufake kwazi uNkulunkulu kuphela hayi thina abantu ama JJ nama JD ayaqalekisa ubusiso amonikela ama JJ nama JD wama seninikelile abalwe imali kuthiwa ama JJ enze so much ama JD enze so much bese kuthiwa bahluliwe obani abahlulwa ngobani akhakume umunye athi nga 200 rand wami siyabehlula uthini uJesu uthi indlu yami yokukhuleka le akusiyona yokwenza imali lezi envelope eziphumayo uzokupledger ungivulela iZaga 22 ngethemba ngi-right 22 verse 26 I hope I'm right ngomkholo umoya ngelo ngivule ungitshela ngivule lapho ngifuna nelesingisi ngoba ilona lichaza kahle khona uphethe NIV mayingekho mafona ngovalile manje khona uphethe iBhayibheli NIV ngizolithatha leli thuba ngilisebenzise ngoba kungcono lisebenze manje kunosenza into wrong nihambe la ningabusisekile zithini iZaga 22 ngibona ukuthi ngilisho right Ngihambe ngidideka kancane ngizobona nawe no ayakubona ukuthi 20 angiphelele iBhayibheli lami ngizosheshe ngithole kulo yikho nje iBhayibheli umuntu lenkinga ngicela iBhayibheli yami omunye umuntu yazi umuntu ayicela iBhayibheli yami ayicela ikhanda lami ngicela mina uqobo lwami ngizosheshe ngiyitholeke la wamina iBhayibheli lami siyazana nalo liyangazi nami ngiyalazi yeah iZaga 22 verse 26 you're right do not be a man who strikes hands in pledge or put up security for debts yakho-ke i-NIV le uthini ufunda ngesiZulu noma ngesiswati ungaboba sibambiso noma efakazi wemuntu nakendati kwelete nakho umuntu uma yenza isikweletu ungabe ufakazi lento yokuthi sibani ngoba uyasebenza ngifuna ukuthenga imoto ngawe isono leso bangaka abantu subathengela imoto ngabe isibambiso ufuna umuntu othenga ifurniture kanamali uvulele wena isikweletu
ngoba niyasebenza isono leso. Niyakuzwa lokho? Kodwa ke lithaza kahle ke ngesingisi. Do not be a man who strikes hands in pledge. Ngathi kuthiwa pledge la nge-envelope. Nenzisa isono endlini kaNkulunkulu, isono ukupledge. Ngizonitshela nje mina. Bangizonda befundisi beni ngoba ngixosha imali yabo. You don't pledge in the house of God. Isono nanti liyasho. To verse 27, if you lack the means to pay, your very bed will be snatched from under you. Uma ungenawo amandla okukhokha uyophucanisha umbhede wakho udliwe. Walomuntu omthengela imoto engasebenzi ethanga umdepositela itekisi. Mali ingasayenzi imali, wena isikweletu siyafuneka. Mhlawumbe uthisha sefuneka uthathe yonke imali engane zakho okhokhela itekisi. Uzomenzani lo muntu uzomshaya? Umenze lutho. So ngingcorrecta nje. Asipledge endlini kaNkulunkulu. Mawukhonze ebandleni elikhipha envelope to pledge. I'm telling you njengamanje baleka ngenyawo zakho zombili, run away ngoba isihogweni nomfundisi wakho lo. Anginandaba bayangizwa bangilalela. Ngizobatshela iqiniso nawo. Bafundisa ka 22 verse 26 and 27. So mawunikela la asenza ama-JJ nama-JD. Mawunikela la imali uyayifihla uyiveze obala. Ngiyacela ke mawungiphila kusasa mase sizonikela ubusulungisile sikunikelwa umuntu engaboni. Ilokho ebengikuzelela. Ngibone kubekwa isihlalo. Into ebuhlungu kangaka. Into ejwayelekile vele emabandleni kubekwa izihlalo, uma uyitende kubekwa isihlalo. Nginamanga bese kungconywana sikulanda isithi. Kodwa umuntu ongilandela uzofika abone ukuthi ngibeke emalini. Angisenaso isibusiso. Mina manginikela ngifuna ukubusiso. Nale mali waninikela ize kimi. Mhlambe ngicabanga abantu banikelela mina. Angihambi nemali angena umfundisi wemali. Ngizoyishiya la kumama umphili. Nathi umama umphili usondleni, sidlela ngithi. So bese ngithatha imali ngihambelana nemali ngenzeni. Ngathi nayibona lo. Mina mangifuna imali ngiyaguqa ngithandaza uNkulunkulu yanginika imali. Kodwa nginayo inkinga ukunikhulekela, seninikele ithi uNkulunkulu anibusise, kodwa hayi ngoba ngizoyithatha. Hayi ngoba ngayifuni, kodwa ngoba kufuneka nango ohlalela oplana inkonzo wanenzela konke, imali yekuyena uNkulunkulu ambusise. Ngiyakuzwa lokho. Ngumfundisi onjalo, ngiyena umfundisi wemali. uNkulunkulu wami engimkhonza akathengwa ngemali. Nami futhi ungangithengi ngemali. Mayithi uNkulunkulu nginike nje kodwa hayi ukuthi uzothola ama-favors emva kwalokho. Uzokona ebandleni ngoba nakho uthi unikela imali enkulu akuhambi kanjalo. Uzofaka ama-emoji ekhaya lezwi ngoba uthi yanikela. Ngizokubhlokha nje mina ngikuremove finish. Anginandawo ukuthi unikela noma 10,000. Lokho ngikuremove ngoba ufaka ama-emoji ekhaya lezwi. Nginjalo nje ngife. Ngizama wonke amandla ukwafe why ngoba ngifuna ukuyezulwini. Amen. Ngicela ukhave lesindisho mama ngeplastic lapho. Ngiyomiwa amanzi akude. Faka le ndishi isibonti yangena uma ingangeni sizoyeka. Iyavuma konke. Ngiyabonga. Ayisavuma ukudlula. Iyadlula nje mama. Awuyizame kancane. Idlula nje yathi ukuthi nje. Abona alo. Sizokwenza kanje naso simisa kanje lesithi. Funa sime kanje. Umuntu aphose ushone lapha angayibona imali. Uthi shona. Ufike uphose nje ishonele. Right? Siyamsana. Sengizonikela ke nami. Bengempela mina lesihlalweni. Sengizoyifaka ngathi ukhona obone ngifaka imali. Kwenziwa njalo kumakunikela. uJesu Kristu inkosi nisalela. Nifikile ivangeli yebo yesizweni sa
usilethile.